Jesu Kristu inkosi Bamthibande, ngiyakubingelela uMamthibande egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngithi angibonge kakhulu kuNkulunkulu Baba ngomkhuleko kaMeyi 18 owenza imisebenzi eyimangaliso. Baba, kunomntwana laphaya oyisihlobo lapha ekhaya, asihlali naye, uyafika nje. Wathi angimkhulekise ukumethrikhi kunzima, akufundeka concentrate, kusho ukuthi usanda ukudlulela uma wakhe emhlabeni. Ngamnikeza lo mkhuleko kaMeyi 18. Angimazi-ke indlela awusebenzise ngayo ukuthi uqhubeke kanjani, kodwa njengoba kade kubhalwa nje u-term 2 uphasile. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Baphinde umntwana bangitshela efikile lapha ekhaya, ufike ngoLwesihlanu. Bafika bangitshela ukuthi unenkinga yomopho kusukela last year, uyopha zonke iy'nsuku, alugejwe usuku uyopha. Sakhuleka-ke ngoba sisilala njengoba sijwayele ukukhuleka, sasiqala ngawo lo mkhuleko kaMeyi 18. Sakhuleka, saqeda sase siyakhuleka ngokujwayelekile-ke. Sahlukana-ke, sayolala. NgoMgqibelo wahamba esikoleni, ngaye emngcwabeni angiyakubona. Ngesonto mase siphinde sibonana ngoba waphuma esikoleni wangeza ekhaya. Waya ka-anti wakhe, wabuya izolo ngesonto. Mebuya izolo uzongitshela ukuthi ma ngilo ngagcina ukopha kade siqeda ukukhuleka, angikaze ngiphinde ngopha. Intakade ayigcina akaze kuphela usuku engazange opha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. uNkulunkulu akubusise njalo, akuthwale, akubiyele njalo, asigcinele wena. Nathi senze isiqiniseko sokuthi iy'mfundiso zakho siyazithatha, sizilalele, sizenze. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba uJesu Kristu inkosi. Amen.